Umfufu nguLeo Leone. Bangani incwadi yenu ke enginiphathele yona bangani lena. Ngiyajabula ukuphinde nginibone. Umfufu ibhalwe nguLeo Leone yahunyushwa ngundaba yakhe William Zulu. Uma nicabanga bangani lencwadi ikhuluma ngani? Kukhona isilwanyana esisodwa esilokho esisibona nasi la ngaphakathi nasi futhi ngaphandle. Asike size ukuthi incwadi yethu isiphatheleni. Okhalweni okwakudlala kulo izinkomo namahashi egabavula kwakukhona umthangala wamatshe omdala. Kulowo mthangala oseduze nenqolobane nesilulu, umndeni wamagundane onomsindo wawakhe umuzi wawo. Kodwa abalimi babengasahlali khona. Inqolobane nesilulu esingenalutho sekusele kodwa. Njengoba ubusika basebusondele nje, amagundane aqala ukuqoqa ummbila, amanathi, ukolweni notshani. Onke asebenza ubusuku nemini ngaphandle kukaMfufu. Mfufu, yini wena ungasebenzi? Kubuza amanye amagundane. Ngiyasebenza, kusho umfufu. Ngiqoqa imisebe yelanga, ngenzela izinsuku zobusika ezibandayo nezinobumnyama. Kwakuthi lapho amanye amagundane ebona umfufu ehlezi ebheke okhalweni athi, "Kwenzekeni ke manje mfufu?" "Ngiqoqa imibala," kuphendula umfufu kalula nje, "njengoba ubusika bumpunga." Ngenye inkathi umfufu wabonakala sengathi ulele. "Ingabe uyaphupha mfufu?" kubuza amagundane emthethisa. Kodwa umfufu wathi, "Chabo, ngiqoqa amazwi. Izinsuku zobusika zinde futhi ziningi. Siyogcina singesenako esiyokusho." Izinsuku zobusika zafika. Kwathi lapho iqhwa liqala likhithika, omahlanu amagundane angena eyocasha emgodini wawo ematsheni. Ekuqaleni kwakukuningi ukudla. Amagundane exoxa ngezimpungushe eziyizilima namakati aphaphile. Kancane kancane amagundane ayesewaququdile amanathi namajikijolo amaningi. Utshani base buphelile nommbila wabe ungasaziwa. Kwase kubanda kulolu bonda ayehlala kulo futhi kungasekho osafuna ukuxoxa. Abesekhumbula okwashiwo ngumfufu ngemisebe yelanga, imibala namazwi. "Kuphi osibekele khona mfufu?" kubuza amagundane. "Valani amehlo enu," kusho umfufu ekhwela etsheni elikhulu. "Manje nginithumela imisebe yelanga. Niyakuzwa ukufudumala kwayo okusagolide?" Ngenkathi umfufu ekhuluma ngelanga, amagundane amane azizwa efudumala. Ingabe kwakuyizwi likaMfufu lelo? Ingabe umlingo? "Iphi pho imibala mfufu?" kubuza amagundane ngokulangazelela. "Valani amehlo futhi," kusho umfufu. Kwathi lapho ebaxoxela ngezimbali zama-periwinkle eziluhlaza okwesibhakabhaka nezamaphophi ezibovu ensimini kakolweni esagolide namaqabunga aluhlaza ezihlahleni zamajikijolo, amagundane ayibona ngokucacile le mibala. Kwaba sengathi ipendwe emiqondeni yawo.
Ungazwi-ke wona mfumfu. Umfumfu washaya isikhwehlela. Wathi ukulinda kancane kungathi usestage. Wabe esethi, ngubani ofafaza umkhithiko? Ngubani oncibilikisa iqhwa? Ngubani ophazamisa isimo sezulu? Ngubani owenza isimo sezulu sibe sihle? Ngubani okhulisa uklova onamacembe amane ngoNhlangulana? Ngubani ofiphaza imini? Ngubani okhanyisa inyanga? Ngamagundane amane amancane ahlala esibhakabhakeni. Amagundane amane amancane njengani nami. Elinye igundane lentwasahlobo elivulela imvula, bese kuza elehlobo elipenda izimbali. Elinye ligundane lekwindla eliletha amanathi nokolweni. Elinye ligundane lobusika elinezinyawana zalo ezibandayo. Asinayo nje inhlanhla yokuthi lezi zinkathi zini nje kuphela. Ake nicabange ngonyaka ongenayo neyodwa yalezi nkathi, noma oneyodwa eyengeziwe. Lapho umfumfu eseqedile onke amagundane ashaya ihlombe. Kodwa mfumfu, kusho wona, wena uyimbongi. Bachachamba ubuso bukamfumfu, wagoba kancane wathi enamahloni, ngiyazi. Iphela kanjalo-ke bangani indaba yethu. Bangani, njengoba nje umfumfu engasebenzi, kwakumnandi kwamanye amagundane? Cha, kwakungamnandi bangani. Babebona engathi uyavilapha, ngoba bebona engathi basebenza bodwa. Kodwa ekugcineni bonke bajabula lapho umfumfu esebaxoxela izindaba ezimunandi. Bangani, sibalekile isikhathi nomndeni wakho, nithule, nixoxe noma lenze izinto ezithile ezizonijabulisa. Ngithemba ukuthi-ke bangani, nathi sizolisebenzisa leli thuba leli sihleli emakhaya ukuze sixoxe nomndeni wethu, sazane kangcono. Ngiyabonga kakhulu bangani, nisale kahle. Siyabonga ukubukela. Ningakhohlwa ukubheka ama-workshops abazali okanye izinsiza kusebenza nakunye nemisebenzi eningayenza nabantwana kuthanda.org.